Chaze kunjalo madoda. Sasibawa nishida sathi msiyakade manje hayi. Sekunjalo isikhathi sokukhuluma asekho. Isikhathi sokukhuluma iso lesi sinasekho ngempela ke manje ke. Ngoba bajedwa asange balalela. Nakya. Ngomhla ka24 July ekseni kusukela ngo6 ekseni kuya ku1 emini sizobe sine match la Olundi sicela zonke indawo uceza nazo zonke indawo ezakhela uLundi amahlabathi onke sicela kuhlangane kwaEli ekseni ngo6 insizwa ke ziyasigcina isikhathi einsizweni ayikho into okuthiwa ibantu time sizobe sine match sinohla lwezitolo thina ka sisamashi manje bafowethu sesiyavala siyabavalisa nje umhla ka30 sabanika isikhathi esanele sesiyabavalisa ke manje asisafune ukuxoxa lutho asifune ukubonisana namuntu sicela ukuthi nje umuntu oyingxenye yokuganga nabantu bokufika vala umlomo ayihlalele phansi ngoba kuzoxatshanwa ngempela manje sibanikile labantu ithuba uma ngabe ngempela ububathanda bekufanele ukuthi ubatshele ukuthi abaphumi oma stand la emakhaya sesizongena emakhaya kuwo iZululand yonke uAugust wonke sobe sisebenza iZululand bonke abantu bokufika kumele behambe kusale kusebenza abantu base South Africa sicela abantu bakithi bekhuthazeke bengene kulezi zitolo bevule lama salon bevule lama car wash bevule labo vacation care asisebenze sizolekelelana sizobe sikhona sizokwenza ibusiness forum South African Business Forum ehlanganisa bonke abantu efaka lezi iphaza shop nezitokofela nazo zonke lezi zinto lapho sizohlangana khona sihambe siyothenga ndawonye senze ukuthi umnotho amanani okuthengwa kweimpahla angabi phezulu siyathokoza kakhulu.